Khombisa abathengi ngibuya ngala ukuphama ngala ngibuya ngala sabo. Unayo imali yakhe akakhiphe la mali akhe anayo le anayo yokugcina. Nami ngipataliseka le mali yami epataliseka kwapataliseka. Ngene sami la kusasa. Ngene sami la. Hayibo. Uyiqina ufuze ubaba wakhe bayithanda imali benobaba wakhe ngiyabazi. Abadedeli. Mina ngikazi nje ukhaba lifuza imbiza. Badedeli ngiyabazi. Ngibazi umfuzo wamshiya ubaba wakhe. Hayibo. Uyayithanda imali. Hayibo uma ngabe uthi uzokhokhela 150 uvula kunika 130. Mafana akhokhe u-70 rand anike u-50. Athi buya ngakusasa. Hayibo imali yadedelwa emhlabeni. Isofa sishiya imali usekabi lo. Dlani ney'ngane mina. Khona umuntu ozolala la. Bahamba baye eflethini ehhotela. Ngithi ngibeka usimende wami uyawuthatha. Thala wami uyawuthatha. Hayi akuhambi ukuthi uma hambi kanjalo. Akuhambi nje kanjalo. Ngafika ngiphuma etheni ngikhathele mina manje. Ngiphuma eThekwini. Nami bengingoyibhatanisela amasenti ami ede ngiyibeka yona ngiyibeka yona. Oh, hayibo. Hayibo. Anyanya nje anyanya usile lo. Angidlale lo mina. Dlala chicken. Ma, hayibo. Ngiyayindla ngisazodlala amakhaza. Khona manje liyashona ngizogodola. Bele ngidlale yena. Ah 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 ah. Uyajwayela lo, uyajwayela. Jwayela kabi. Uzokhiya lapha esitolo sami futhi ungabisangena khona. Engidlala uchicken mina. Uyangicika nje, uyangicika nje, uyanginyanyisa nje, uyanginyanyisa. Hayibo. Wena Tshepo nje ungavumeli uchicken abulawa ukuhlakanipha. Ungavumeli nje yena. Mina yami indawo yile. Sasa nje.